Akukapheli ngokucima kukagesi kuleli. I-Eskom ithi uhlelo lokucima ugesi lungahle luqhubeke kuze kube isonto elizosombuluka, futhi-ke kungenzeka kwedlulele nasesikhathini samaholide kaKhisimusi. Kodwa abanye bathi lokhu kucinywa kukagesi okuhleliwe akuhlale kuhambisana nalokho okutholakala kwiwebsite ye-Eskom. The fact that we didn't get served notice is quite a big problem to us as well, because we're a business that's very reliant on electricity. So we need to know when we're not going to have power. And this is going to go on. I mean, I'm going to have to close my shop a hell of a lot earlier today than I usually do. Ukucinywa kukagesi kuzokwenzeka ngezigaba ezahlukene. Ngokusho kwe-Eskom, isigaba sokuqala sohlelo senzeka kanye emahoreni amabili njalo ey'nsukwini ey'mbili. Kuthi-ke isigaba sesibili sisho ukuthi ukucima kukagesi kungaba amahora amane. Omunye wongoti kwezamandla ukholwa ukuthi le nkinga yamanje isekude ukuxazululeka. Eskom say it's the rain that's causing it, or it's the cold weather that's causing it, or it's the hot weather, or the cloudy weather. The point is there's nothing unusual about our weather. The power system should be able to take these things in its stride, but it can't because we're running so close to the edge as a result of Medupi and Kusile running late. Izikhungo iMedupi neKusile zibhekwe ukuthi zibe isisombululo kwentulekeni kukagesi kulelizwe. Kodwa namanje zisakhiwa yize sekuphele iminyaka eyisishiyagalolunye. Okwamanje izakhamuzi zakuleli kuzomele zizilungiselele ukuhlala ebumnyameni isikhashana.